Oh, siyanibingelela kwamhlaba. Sithi ke silandeleni yani ku YouTube. Nifike nilindele khona isihloko sethu esikhuluma ngokuhlukanisa phakathi kokuthwala nokuthwasa. Ukuthi kahle kahle zihlukene kanjani lezi zinto. Ukuthwasa uthwasela ithongo lomuntu wayekade umngoma wasekhaya. Ukuthwala wethweswa amandla esikhwama, ukwazi ukusebenzisa isikhwama somuntu owayekade eyinyanga ekhaya. Inyanga ke iba inyanga ukuthi ibe nesikhwama nezigubu. Uma wena kuwukuthi wayeyinyanga ukhokho noma umkhulu wakho noma kini kunomnyanga bakini obasala phansi isikhwama, awudingi ukuthwasa, udinga ukuthweswa imimoya ngoba ngesikhathi ehamba emhlabeni umkhulu wakho noma ubaba wakho noma bani yethulwa imimoya. Wahlatshwa inkomo kumphelezela bese kuhlatshwa inkomo yokwethula imimoya. Wena ke musuthatha isikhwama sakho uyathweswa, uthwala imimoya.